kunento ozoyenzela umphakathi sizwe ngazuthi uthi launcha ikhishi sicela usithathe ulibeke ekulauntshweni kwekhishi ukuthi ke lisuka nini liqale nini le khishi sothiwa seliyalauncha namhlanje noma le liyaqala nje kuba khona namhlanje. Okay, ngiyabonga ithuba. Ikhishi liqale after elections ngesizathu sokuthi besihleli njalo sithola ama-complain ukuthi abantu ababevotele umkhonto wesizwe party abasaphakelwa ey'ndaweni la kuphaka khona abantu bomkhandlu. So mabe complaina kanjalo sabuka ukuthi abantu bethu bazofa indlala abanye ba default mhlambe kwi treatment rather siqale nathi ikhishi so that sikwazi ukuvala lesiya sikhala esivulekile. So siliqale lapho ke ikhishi lethu till to date. So ikhishi mhlambe lisebenza izinsuku ezingaka mongase nje ungicacisele ukuthi mhlambe izinsuku ezisebenza leli khishi lisebenza izinsuku ezingaka. Okay, sisebenza Monday to Friday, that is 5 days a week. Yeah. Niphakela abantu kusukela ngoMsombuluko kuze ngoShawu lesihlanu. Nibaphakela ngaka ubudokotela uthi akudliwa kathathu ngosuku nibaphakela ngaka. Yebo sibaphakela kusukela ngoMsombuluko kuze kushaye uLesihlanu. One mhlawumbe ngiyicacisele asenzi isuphu noma nezinkwa but sipheka nje a full meal. Ama meals ethu ayahlukana usuku nosuku. Ngelinye ilanga i-rice, chicken curry, ngelinye ilanga i-rice enodali, uphuthu, mhlambe nekabishi, istambu, curry kabhontshisi. So nje sipheka konke ukudla esibona ukuthi kungaba usizo emzimbeni womuntu kuqala. Understand lento yokuthi ke abantu esibaphakelayo abanye babo bawo chronic. So umuntu maye chronic kubalekile ukuthi akathathe amaphilisi akhe esedlile. Then sabuka nje ukuthi mhlambe ukwenza isobho bekungaba into enhle kodwa ngenxa yokuthi isobho liyashesha ukuphela emzimbeni womuntu sabona kungcono ukuthi senze into ezohlala. So ke njalo nje siqala ngo11 ukuphaka siphakela siqale sineyiteshi ezimbili but manje sesineyiteshi ezu4 esiphakelayo. Ukuphaka kwethu ke asikhethi balala umuntu. Noma ubani ofikayo ufika phake futhi asimbuza umuntu ukuthi wena wavotela ini cha asikwenzi lokho. Njoba sila 85 Ward 85 la eAfricom Center sinabantu abaphaka la base Ward 85 sibe nabantu base 84 sibe nabantu base 87. Okusho ukuthi iward yonke iward yonke nama ward angaphandle. Yes. Bese kuthi khona enye indawo iVD esiphaka kuyona ebizwa ngama phase. Ema-phasini masiyophaka khona siphakela abantu basema-phasini siphakela abantu bakaZethi siphakele abantu abasuka eMalkazi that is Ward 86. Mangabe siyophaka kaN uN usondelene no Ward 83 sisuke siphakela abantu base Ward 85 nabantu base Ward 83. Bese kuthi masiphaka la phezulu emthethweni VD siphakela abantu basemthethweni VD behlangene nabantu abasuka kundawo eUnogo area we-IFP nabo bayeza bazophaka. Mhlawumbe ke ngoba siyasazi isimo semnotho eNingizimu Afrika ukuthi sime kabi. Mhlawumbe ngokwenza lento ngiyacabanga ukuthi kudingeka ukuthi ube negross yangempela. Ngiyabona abantu la bagcwele balindele ukuthi bazophaka namhlanje. I-funding mhlawumbe uxhaso nithola kubani ngoba siyazi iqembu lomkhonto wesizwe party liqembu elisha elisandana kusungulwa. Mhlawumbe i-funding obani abayifunda le project enkulu kangaka ngoba siyabona khona ngisho izingane la khona abantu abadala abazothola ukuthi bazodla. Okay, uxhaso silithola ku comrade uThulani Miyeza. Yes. Uyena nje engathi mangiqhamuka nombono wawuthathela phezulu. Maye uthathela phezulu ngathi mina mfethu indaba yokudla inzima ukwenza igrocery wathi khulileka sisi. Saqala sithenga ama rice awu4 mhlambe nezitambu ezu4 kanjalo but manje sesithenga ngosuku sipheka ama rice awu6. Shuthi ngeneleni nabanye futhi akaseyade ngiyabona mase sekukuningi kanjalo nginesho ukuthi naye ngeke kaze kube ukuthi umyeza sekuyena yedwa. Hayi okwamanje nje usayibambe yedwa. Okwamanje nje uyibambe yedwa nje akani asinayo omunye umuntu osilekelelayo. Nokulontsha kwethu namhlanje uyena osilekelelile ukuthi sikwazi ukuthi sithole itendele lesiklona ihlala abantu abahlele kuzona. Ukudla ke vele ukudla sikuthengayo almost every day for ukuthi abantu baphekelwe kodwa nje uyena impela osayibambile. So into enhle kakhulu mhlawumbe ke ngaphandle ke nezingane zesikole ngicabanga ukuthi manje sisuka ezikoleni ziyakwazi ukuze mhlawumbe zizophaka nazo.
sidlule mhlawumbe udlule esikoleni ingane ibambe ukudla kulala? No, iy'ngane siba nazo kakhulu uma kusuke kuvalwe iy'kole. Uma kusuke kuvalwe iy'kole, mhlampe ngizolinganisa nje la sikhona manje. Uma ngabe iy'kole zingavalwanga siphakela abantu about 120. But uma ngabe kuvalwe iy'kole si-end up siphakela abantu abala ko-140 something. Ngenxa yokuthi kusuke kuney'ngane ngoba yisuke ivalile esikoleni ngosuku. Ama-meals ngikhuluma isitethi leso sosuku olulodwa endaweni eyodwa, not lezi indawo zoyi-4 cha. Indawo ividi ushuthi indawo ividi eyodwa iphakela 100 wabantu. Shuthi ngicathi amavidi la uma ungibalela ubaleka u4. Yebo. Okusho ukuthi uma uthi shuthi abantu enibaphakela ngosuku abantu abangu400. Bangaphezulu ka-400 ngoba Rough estimation. i-VD ne-VD ayibi nabantu abalinganayo. I-VD enabantu abaningi kakhulu i-VD yaseCola nama-Phase. Because ihlanganise iCola VD nama-Phase abese i-add abantu base-Malgazi. So ibona baba nabantu abaningi because mangikhumbula kahle nje saqala ngo-86 wabantu. Ekuthe mangabe kuqhubeka isikhathi after 3 months ngiphinde ngenza istate esisha ngicheck ukuthi abantu basayileyo number. In 3 months time sasesikhuluma ngabantu about 240. So okuyimanje sebekhuphuke kakhulu because I think it was last week whereby I was doing a stat again bese ngikhuluma ngabantu abala ku-466. iCola VD nama-Phase including iMalgazi. Umsebenzi mkhulu kakhulu mina ngazi ukuthi ngizothini. Singakujabulela kakhulu ukuxhaswa ngoba kwesinye isikhathi nami ngiye ngimzwela umyeza. Kubuhlungu ukuzwela umuntu ungeke ukwazi ukumlekelela ngalutho. But ngiyakholwa nje ukuthi njengoba sinale launch yanamhlanje kuzoba possible ukuthi sithole abantu abazosixhasa emsebenzini esiwenzayo. Ngoba siyafisa futhi abantu bazi ukuthi umkhonto ukhona noma ingasiphi isikhathi. Yebo. Mhlawumbe iziphi ingqinamba mangasithatha usibeke nje zibe mbili enibhekana nazo kulo msebenzi wenu okulekelela abantu abangenakudla? Okay, ingqinamba esibhekana nazo kulo msebenzi. One, kunabantu umuntu afike ephethe ikhaftini ezo2 athi uzophaka uphakela mhlambe nomalume wakhe noma nogogo wakhe ekhaya. Asimaza ngithi sivume ngoba sidabukela isimo ukuthi uthe uphakela umuntu osekhaya mhlawumbe ongakwazi ukuhamba. Mhlawumbe 2-3 days down the line uthola ukuthi akekho lo muntu obeshiwo. Kusho ukuthi umuntu beyifunela nje ukuthi ayiphakele ukudla ku-extra. Ukuze azothola nokwantambama. Yes, understanding that ukuthi abanye abantu kupossible ukuthi bagcina ngokudla lokudla esisuke sikwenzela abakutholi ukudla kwantambama. So yingoba mhlawumbe uthola umuntu esifika nezitshe ezimbili athi uzophakela umuntu. Ngoba enye into esibuye siyenze ukuthi siyalandelela. Makuthiwa khona umuntu ogulayo ongakwazi ukuhamba sihambe siyombheka loyo muntu loyo. Ngoba isifiso sami ngokuqala i-soup kitchen angifisi igcine ngokuthi kube i-soup kitchen kuphela. Ngiyafisa ukuthi sigcine mhlawumbe sinanama-CCGs, community caregivers azokwazi ukulekelela njengoba ngisho nje ukuthi khona abagulayo abasemakhaya esihamba njalo uthola ukuthi siyahamba sibahambisela ukudla but uthola ukuthi kufanele agezwe. Sekufanele masibuya kophaka sishiya amabhodlela asiwawashile sesiphindele emuva sesiyogeza loyo muntu loyo. Anigcini ngokubaphakela kuphela. Abadinga ukunakekelwa abanganabantu azobanakekela niyabaphinde nibanakekele abantu abadala. Asigcine nje ngokuphaka kuphela. Abadinga ukunakekelwa siyabanakekela. Okay, besikhuluma ke naye ke usethu ke uward coordinator wakuyona le ndawo le echaza khona ukuthi ke ngempela ke i-soup kitchen yabo isebenza kanjani. Uphinde wakuveza futhi ukuthi ke ayigcini ngokuthi kuphela iyenze ukuthi ibanikeze abantu ke okuya ngasethunjini baphinde babalandelele ke sekukhulukazi abantu asebebadala asebekhulile babalandelele ukuthi ke bakwazi ukubavakashela emakhaya ke babalekelele laba bangasakwazi ukuzigeza laba bangasakwazi ukuthi ke benze njani ke balungisa amagceke ekhaya bakwazi ukuthi baphinde futhi ke babalekelele. Siyacela ukuthi ke osomabhizinisi ababukela ke lo mbukiso njengamanje ke into eyenziwa ke osomabhizinisi waseMlazi ke umyeza ke siyacela ukuthi bangenelele ke bamlekelele kakhulu ngoba ukuvezile futhi ukuthi ke uyalidinga usizo esingabalele ekutheni usizo lokuthi ke kube khona ke i-transport njengoba bekwazi bephinde bahambele ke imndeni ke le ekhethekile ubaningi abantu ke endaweni yaseMlazi ke ngoba uthi abaphakeli iward 85 kuphela baphakela namanye amaward
amakhadi-ke athintekayo kubantu-ke abadinga usizo-ke siyacela ukuthi ningabalekelela-ke ngokudla ngoba abantu ababaphakelayo la abantu abangaphezulu kwa-400-ke ngosuku. Uyacabanga ukuphakela abantu abangaphezulu kwa-400 ngosuku ukuthi-ke imali engakanani leyo-ke engena kilo. So sithatha-ke sikubheke sekhona ekhishini-ke lapho ukuthi-ke sifuna ukuzwa lokhu kudla ukuthi-ke lokhu kudla okuphakelwa abantu-ke ukudla-ke ekukanjani. Njengamanje-ke sibheke khona-ke ekhishini-ke siyozwa khona ukudla. Mina ngizonitshela ukuthi-ke kunjani ukudla. Asambeni. Lokhu ngiphethe la okwami ngale nsizwe engishuthayo la sifuna ukuzwa lokhu kodwa manje kuthiwa angiqale ngifake amasaladi uphuzo salad ngiyambile mina usisibambele salad salad kani ngifakele mama ngifakele salad lokudla kuhambi-ke kodwa kufakwa nesalad okwami no-cameraman lokudla sifuna ukubuza ukuthi wathi zisha siyabonga kakhulu Ningizimu Afrika ukudla okuphakelwa abantu base-Ward 85 lokhu bakuphaka kube kanje uyasibona isikali ngithemba ukuthi abasifakele kancane ngoba thina phela sifuna ukuzwa i-taste kuphela ukuthi ukudla kunjani bathi cha bafuna sisuthe empuphu ikona ukudla lokhu bakuphaka nje unsuku zonke zokuphila kuyashintsha-ke kube i-rice kuyashintsha kube uphuthu kuyashintsha ngendlela-ke chazile kusisi ukuthi bakuphakela indlela ukuthi labantu abagulayo bakwazi ukudla lokho kubonayo kula akusikupelepele nami bengithi wona kufaka upelepele uthi cha ngoba kunabantu abanama-BP kunabantu abanoshukela kunabantu abanama-piles angeke bawufaka upelepele bake bafake khona lokhu kuyini lokhu u-green pepper bafaka u-green pepper o-green hhayi laba abayiyelo naba-brown so njengamanje ngilinde ispoon ongifakele sisespoon bese ngiyahamba asike sikuzwe-ke lokudla esila eMlazi esikuzwe kuthiwa-ke nsuku zonke zokuphila abantu abakudala eMlazi bayakuthola bayakuphakela sisethu nginikeza ispoon esingashayi ngatshela khona ukuthi impela ukudla nanombani umuntu ohloniphekile waseNingizimu Afrika odinga ukuba nesithunzi ukudla lokhu okunesithunzi okumnandi futhi engithola kulokudla awekho ama-spices ababayo njengoba beshile ukuthi izinto ebabayo bayifake akukho okubabayo asesizwe inyama ukuthi ayindala yini yona ayindala yini yona le nyama ephakelwa abantu la eMlazi nyama zizinyama straight manje yona iyaphila yini impela hamba kahle kakhulu inyama ifresh ukudla kumnandi uyadleka impela umuntu odla khona la ekhaya engaqinisekisa ngakho ukuthi-ke uyathola ukusizakala basomabhizinisi baseMlazi basomabhizinisi beNingizimu Afrika yonkana iphelele xhasani nayo into eyenziwa umuntu wakithi omnyama umnyeza khona la eMlazi eWard 85 njengiqinisekisela kuyona nje ukuthi akafaki iqatha elilodwa lomchiciyelo amaqatha abamabili nalo lokuqala bengingaphakelwa mina la bekuphakwa ngoba kuphakwa nje umuntu odlala ekhaya udla amaqatha amabili enyama nanka akadli iqatha elilodwa lomchiciyelo ukuthi ayisobamba umoya asibamba umoya la siyasutha ngoba nathi sithe sifuna ukuzwa i-taste bathi bona hayi cha bafuna sihambe sisuthe ukudla lokhu nathi sokudla nje siqede futhi ukhombisa ukuthi ukudla kuyilento obuyishilo ukudla kunama-spices ukudla okudlekayo isaladi lakho alimabi ngisuthi yabona inkinga ukuthi maye ngifake ishathe elikhulu akubonakali ngisuthi kodwa ave kubalulekile ukuthi sibambisane uma siyabantu abamnyama ngoba thina ezabantu abamnyama siyazazi la sisuka khona futhi siyazi la siphokophele khona ubaba uMyeza njengoba enza leli bhizinisi lakhe le-AfriFoods ilona elisixhasayo ekutheni sikwazi ukuthi siphakele umphakathi lo esiwuphakelayo okuwukuthi-ke kusho ukuthi leli bhizinisi lakhe alondli yena kuphela nomndeni wakhe londa
yena abasebenzi basesitolo liphinde lizokondla umphakathi wase-Ward 85. So ngiyacela nje futhi ngiyanxenxa ukuthi abantu abakhele kule ndawo bangayeki ukuzosupporta leli bhizinisi. Ngiphinde ngicele nabanye osomabhizinisi abangakwazi ukulula isandla ukuthi bakwazi ukuthi basixhase. Ikakhulukazi masingathola nje i-transport yokuhambisa ukudla kulamavidiyo esiwaphekelayo. Siphinde futhi sithole namabhodwe amanye ukwandisa ngoba abantu bayanda usuku nosuku. Lokho okwenza sizibone sesinamabhodwe amancane ukuthi singapheka. Kodwa asipheli mandla ngoba sesifunde ukuthi-ke manje ngoba abantu baningi okungenana sithi sipheka sithulela kwamanye amabhodwe amancane ukwenzela ukuthi ukudla kube kuningi. Niyapha ngisho ekhaya ngiwadla amacatha amabili enyama amakhulu kangaka. Wonke futhi umuntu obedla laphana bengibuka udla isidicadica seqatha lenyama elikhulu. Niyaphaka impela bafethu ngicela into umsebenzi omuhle uqhubeke. Nginifisela okuhle kodwa Sifisayo nje ukusilekelela angangithinta kule number 081 216 7753. Ngiyabonga.